Nalikundi kwela baba ndodekhali. Kwamuhle bo. Ndodekhali ma. Ndodekhali. Africa my continent, Africa my home. Se-Africa kuyi-South Africa, siKwaZulu, sisoKhahlamba, seBergville, la kuvele khona umshophi ovele izolo, bekuyisonto kwizolo. Ingozi nje yehle ekseni la ngo-5 ikhathi. Mhlambe ke le ngozi ukwehla kwayo ihambe nemiphefumulo cishe 5, abanye balimele baseyibhedlela njengoba sikhuluma. Kodwa ke asizukwageqa amagula, sizokhuluma nomfowethu oseduzane uzosithatha asibeke ukuthi kwenzekeni. Mfowethu ngicela uzethule ukuthi ubani. Igama lami uSibonelo Mahlomane, odumelekela Khotha SA, owakhona la eBergville. Njengoba uKhotha SA Nalikundi kwela baba. Yebo, imi impela umholi wabo. Abantu abalimele la, abantu abahambela bayingxenye yeqembu eliholwa wena. Yeah. Kulabo abantu abahambile abalimele, omunye wabo ophawuleka kakhulu kube ingane ena 2 years. Mhlawumbe uthathe umuntu umtshela ukuthi lengane ubani, ibidume ngane eqenjini lakho ezomculo. Ingane bekumnotho kungwami ngomezulu. Yes. Umuntu nje kushuthi nje umnotho bewumuntu ongafani nabanye abantu. Yes. Obehlukile ingakho nabantu bebemthanda because nami bengimangazi indlela enza ngayo. Yes. So wafika ke umuntu oshaya amahlaya abantu bewathanda kwaya bagcine bamcela ukuthi bafuna ukumbona esengenile eqenjini njengomuntu okufanele aperform. Yes. Sakwenza ke lokho abantu abakucelile wangena eqenjini ngoba imidlalo eminingi beseyidlalile. I'm sure imidlalo beseyidlala egijima ko5 yak 6 mase operforma nayo. Ingane na 2 le. Ingane na 2. Ibizwa ngobani lapha eqenjini lakho? Inkunzavafa. Unkunzavafa. Yeah. Unkunzavafa ona 2. Yeah. Kodwa benze imanga. Yeah, hayi. Impilo yakhe impela. Okay. Naye uBhubhela ubehamba nobanike nephupha kule ngozi ubaba wakhe. Behamba nobaba wakhe. Okay, tshela umuntu ke ukuthi wena ungala eBergville kodwa udlala eGoli. Iqembu lakho lisungula nini? Iqembu lami ngisungule ngo2019. Yes. Yeah. Sisebenzisana nje nabafowethu laba sisebenzisana ngoba kimi bafike bezingane ezincane. Yes. Yes, akhula baze baqeda ikole kumanje abanye bayasebenza. Yes. Nabakhona labadlule emhlabeni bebesebenza. Yeah. Nesikhathi kwenzeka lo mshophi lenhlekelele yalengozi bekade besuka bekade kwenzakalani? Bese bephuma endlini ekhaya ngoba besilale sonke ekhaya njengenjwayelo. Yes. Kwakusho ubaba bese phuthuma emsebenzini ukhale wathi ngokufanele ngo9 abesesemsebenzini. Yes. Waphuma ke bafika ngavuka ekseni bangifonela ukuthi ayisebeyahamba. Bangena ke nabanye nabephuthuma emsebenzini ngoba kunomunye umfowethu abamfonele late ukuthi sekumele angene Monday. Ngoba abanye bengazi ngizojika nabo ngoLesibili. Yes. Okanye ngomsombuluko. Yes. Kwagcina sekushintshwa base bengena ke kuyimotweni ngoba bekhona nomntana wami omncane wentombazane naye osesibhedlela. Yes. Yeah. Lezi moto zishayisana zombili. Yeah. Kodwa mangithi mangizokuthi imoto ebeka ngiyele emhlophe ngoba kube head on. Kube head on. Yeah. Abantu ababikule moto bebangakhe? Bebe7. Bebe7. Ingane ezimbili. Yes. Yeah. Kwaphangalala about 4. Yeah. Yes. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Isimo lesi esikhona usizi emehlweni. Isimo sekusona. Umholi waleqembu, umsunguli waleqembu ezama ukuthi athuthukise abantu, athuthukise izingane. Kodwa ke elokufa alitheli. Sike sakhuluma ngokuthi umgwaqo usuphenduke inkemba elikhali. Inkemba elikhali ngendlela ukuthi ke isika yena oyisebenzisayo. Yikho hlale sicela kuwonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi welanga ukuthi umgwaqo asusabe, umgwaqo asuhloniphe, umgwaqo asushalazele ngoba into enzeke emgwaqweni uhlezi ukhona
kodwa lobu bukhali babo nobungozi babo abubonakali, kodwa mase kwenzeka ubona sekuyisimo enjengalesi. Isimo ke sikusona emndenini wakwaHlongwane. Sanibonani, welcome to my channel. So ku-TikTok kuney'ndaba ezibuhlungu ezenzekile lana. Ingane umnotho obedumile laphayana ku-TikTok ngoba ubeyingane ethanda uMaskandi, ubeseze wajoyina elinye iqembu likaMaskandi eperforma nabo. Uba igama lakho Nkunzavava, RIP Nkunzavava, bungeke ntwana ezosurvive lapha. Leya ngozi indlela ebiyona ayi isipicongo sengozi lesiyana. Umuntu kule age yakho ayi amathuba ukuthi asurvive bemafishane kakhulu nanesimo esitholakalile imbangela yengozi. Ayi bungeke ntwana usurvive. Ngithi nje dudu emndenini wonke okhona amalungu onke emndeni elahlekelwe. Ngithi nje dudu alwehlanga lungehlanga nakukhotha umphathi wabo. Ngithi dudu mfowethu alwehlanga lungehlanga, kodwa isizwe silithamele lolu daba. Ngiyafisa ukuthi konke ngathi kungaba nokuthula, konke kwenzeke ngendlela efanele, imizimba ifihlakale ngendlela efanele. Ngithi nje Nkunzavava belisalude uhambo mfowethu ubusazolihamba endimeni. Liningi idumela negama obusuzakhele lona mfowethu, and umndeni wakini ngisho ukuthi ulahlekelwe, ngeshwa-ke nobaba wakho ulahleke nawe esigamekweni, kodwa-ke uNkulunkulu uyazi ukuthi uhlele kanjani mfowethu, nendima obusuyihambile ibanga lingaphekwe iminyaka yakho. Okusho ukuthi uNkulunkulu beney'nhloso ey'thile ade ezosheshe yifeze ngawo. Ngithi nje alwehlanga lungehlanga, silimalelwe maqhawe ayisekho emhlabeni. So nje sizothi alale kahle umnotho, sithi condolences to ifamily yakhe kanye nama-friends akhe amaningi abemlandela ku-TikTok ngoba ube umuntu othandwayo kakhulu. Kunzima kakhulu ukuthi abantu bakholwe ukuthi akasekho emhlabeni. Siyabonga nawe uma ngabe kukhona ufuna ukubhala ungakubhala la ngezansi kule video, kwenzela ukuthi mhlawumbe umndeni wakhe mawuhlangana nale video uyibone imessage yakho. Siyabonga kakhulu, nginithanda kakhulu. Nalikunzi Nkunzavava ndodekhali. Wamuhle bo. Ndodekhali ma. Udekhali. Nkunzavava mi. No, sorry. Nkunzavava. Not Nkunzavava. Not Nkunzavava. Not Nkunzavava. Not. 911 32 18 39.